Hayi, kunabantu abahluphayo mkhulu. Yazi uthini lento engidlala? Ukudla. Yabo lento uma uzoyithola kule tolo zene zama fake uyithola ibacakile ibrown nalama restaurant enilala kuwona bhedana. Ama B&B ufika nokudla kwakho. I-B&B njalo ufika nokudla kwakho. Uma usuvuka ekuseni othenga nanti igarage uyothenga egarage uyabuya uzodlela le B&B. Walala ubekile ufike kulinywe igundwane. Ekade sihuzuka thina. Sengizotshela abakaWoolworths obapheka izinto ezisile. Bangirefande u-1% imali sengibanike yona labo doti. Imnandi nayo lento, ijuice le inkinga kakhulu. Ijuice inkinga kakhulu. Ake sibheke abantu bayadelela. Bayadelela abantu. Abantu bayalandelana. Abantu balandela. Uyabona khona lo delela amaZulu. Hey, lo muntu uzobona into azayibona. Hey, lo muntu uzobona into azayibona lo muntu. Hayi bazomphatha ngesandla. Hey, lo muntu uyadelela, bayadelela abantu. Yo yo yo. Bayadelela abantu. Eh kukhona umuntu ovesane enza izinto nje ngendlela engekho right. Kodwa engikutshela kona ilokhu. Iquantum ibilibazisa. Sifuna simshaye 7 days simfake kwisitimela. Umthengele ikhandlela. Hayi ngeke ngikulo ufuna ngishawe lo muntu shasha. Awumthengele ikhandlela elibovu. Uma usumthengela ikhandlela elimnyama. Leli limnyama uma usenqamula libo half. Ah ngeke mkhulu ngeke mkhulu. Hey we baba ngiyayithakathela nje mina. Ithakathela nje mina mkhulu. Uthenga ikhandlela elibo half. Ubusuthi babudokotela ngizofuna ukufaka umuntu esitimeleni. Ngifuna into esuka la ihambe ilayisha kuphela. Ikhoshi nekhoshi kufaka umuntu. Sizohamba nawe sifike ethuneni sifike sivuse ithuna lebhunu. Sifike siyimbe lethuneni. Umgodi ongaka sithathe kanje silifake phakathi leli limnyama. Bese silifake nalithi zibe u3. Bese sibeka inyama phezulu kwethuna. Sishaya umuntu ngomuthi. Simshaya ese UK adalelwe izinkinga. Abe nezinkinga kuphela imali kuphele yonke into. Azabuya azoxolisa athi baba dokotela ngakhuluma kabi. Mama ngakhuluma, mfundisi ngakhuluma kabi. 7 days mase siyahamba. Shiye thina kulomhlaba. Simkhanyisele sithathe ikhandlela. Sithathe isibuko, sithathe u2 rand, siwucindezelela siyamthenga manje. Siyamthenga. Leko kunye besikwenza ethuneni sisamdalela inkinga nje. Manje sesiyamthenga. Sibeke isibuko, sibeke i u2 rand, sibeke ikhandlela silifake inalithi eziwu7. Mase sidedele isitimela simshaye. Mase siyamshaya. Le khandlela alicishi. Likhanye lize licishe lelo. Lokho ziqhashe inalithi one. Ukuqhasha kwenalithi zikhansela izinsuku zakhe zokuphila. Zikhansela izinsuku zakhe zokuphila. Bayadelela abantu. Bayadelela nje abantu. Bayadelela nje abantu. Funa ukuthi bashawe. Babudokotela wesizwe bojabule siyabonga.